Nansi indaba sanibonani bafowethu ubhuti uMbesu lo. Kune-post engiye ngayiposta kuthi angithi izolo. Izolo kade kuwumhla ka-27 March. Lapho kade ngikhuluma khona ngomuntu ohluphekile. Into eyenza ukuthi ngiyiveze le post ukuthi kunama-call amaningi engiwatholile emva kokuphosta leyo post, abantu bengibuza ukuthi ngi-right yini, izinto zihamba kanjani since senginayo i-follower. Kunabantu abazihluphayo ngami abafuna ukwazi ukuthi into engiyibhalile isuke laphi. Okay. Indaba ila kade ngibhale ngomuntu ohluphekile lapho kade ngiveza khona ngomuntu ohluphekile ukuthi umuntu ohluphekile umuntu kanjani. Okay, ngizoyifunda phansi njengoba kade ngibhalile. Ngithe mina awuthi ngikutshele iqiniso ngomuntu ohluphekile. Umuntu ohluphekile uyakhohlwa abantu abamsizile mhla ephumelela, ehambele kude nabo, umbone senabangane abasha futhi ongabaqondi wena okade umsiza sonke lesikhathi uthi labantu bangabantu abanjani. Ngase ngiphinde ngikuveza ngathi nansi ke imfihlo ngalowo muntu. Lo muntu imfihlo yakhe uyabekezela, izimo zinzima, udlale ngaye wena, athule abuke, umkhulume kabi ebantwini, ezwe, hayi ukuthi akezwa yini, athule kodwa angasho lutho, agwinye inyembezi, umhlukumeze masithe athi ngizothula. Isizathu sokuthi ngithule kuwukuthi ngoba uyangisiza, athule angasho lutho. Kufika abantu abahlukene empilweni yakhe, usuke sekwazi loyo muntu loyo ukukhetha abangani. Okokuqala, akakhethi noma ngayimuphi umuntu amkhethayo, akhetha abantu abayilento ayifunayo yena. Labo bantu layo bamsize agcine ephumelela noma afinyelele lapha afisa ukufinyelela khona. Kuthi uma ngabe ekubona wena okade ukhona enhluphekweni yakhe isikhathi eside, ubone ngazathi uyakuziba noma uyakushalazela noma akasakunaki noma uyabukisa ngawo, hayi ngoba uyabukisa ngawo, uthi mangabe ekubuka kubhibhe ilonda ngindlela owakade umhlukumeza ngayo, engazi uzotshela bani, engazi uzokuceba kubani, ethembele kuwena ukuthi uyamfaka iphalishi esiswini, uyamlekelela ezintweni eziningi azenzayo, even though umhlukumeza, hayi ngoba usuke ngakuboni. Labo abantu bayabona mfowethu, labo abantu banenhliziyo nabo njengathi, futhi labo abantu banenhliziyo ezibambayo, bayabamba. Once wamenza into embi akayikhohlwa, ngoba kuwena isuke incane cause wena usuke unayo yonke into, kodwa kuyena isuke inkulu. Qaphela ukuthi lapho usiza khona usiza ngeqiniso yini noma wenzela ukubukwa. Mangabe kuwukuthi ufuna ukubukwa mfethu, ungasizi futhi ungathembisi ukuthi umuntu uzomsiza ekubeni ungeke uzumsiza. Angikusho nje lokho ngane zakwethu, kodwa noma ngingekho-ke lapho, nansi indaba. Nge-28 February iphumile i-album emnandi ishisa ikhotha kabhuti uMbesu. Lapho kuney'ngoma khona ezihlukahlukene, kuney'ngoma ey'qinisa idolo, kuney'ngoma ey'duduzayo, kuney'ngoma ey'buyisa ithemba, kuney'ngoma ezikushingayo, kuney'ngoma ezikhona othandweni. Imina kanye oyiculayo lezo ngoma ezimnandi. Ngisebenzisane neqhawe lami inqanawe kwelakithi eDumbe, ngisebenzisana noGatsheni iqhawe lami oPhongolo. Bafowethu, ngiyacela ukuthi uma ngabe singenile siyithola ku-YouTube, singakhohlwa ukusubscribe, okuyikona okubalulekile. Bengizoveza nje imfihlo ngomuntu owake wahlupheka ukuthi uma ngabe sehambela kude nawe, yiziphi izathu ezenza ukuthi ehambele kude nawe. Ngiyabonga. Bhuti uMbesu.